Mfoka baba. Ngene nje. Hawe, afika kahle kusinde ngobethole. Hawe, sengikhohle nokubingelela. Ninjani insizwa amabutho? Uthatha ubhatata wami ngidla. Ngaliphi? Hawu nsizwa, ukuthanda ngendlela yokuthi sengazokukhulumela. Insila yebhoshi nje le. Eh, insizwa amabutho uyaphila. Hawu uyaphileka mfowethu. Ngcono nami ngcono mkabi yami. Hawu madoda. Ngiyajabula uma ngisenamadoda akhulumela ukudla. Hey, ngingakusiza ngani ilanga linje? Hey insizwa, nami ngiletha utaku lwami nje la. Utaku? Uyazi ukuthi uzokukhuluma ngani uma ngabe ukhuluma ngotaku? Uma ukhuluma phela ngotaku ukhuluma ngenkinga osuke uvelelene nayo ngaleso sikhathi. Wena-ke njengoba uhleka ngey'ndleko nje ilanga libalele linje. Yini lo oshoda ngayo kufanele ngikusize ngayo mina mnewethu? Cha wensizwa wakithi. Ngale kokunanaza, ngibhekene nenkinga la. Kunentombazane efikile la ngasekhaya. Hey, uthathile umoya wami. Ngiyahluleka nokuyibamba. Hey, inkinga manje angazi ukuthi ngizoyiqala ngaphi. Sengifile ukufela ngaphakathi njengeflask wemfoka baba. Eh, umuntu wokuqala wena esengimxoxele le ndaba ngoba ngifuna usizo kuwe. Ngifuna ungiphe izaluleko mfoka baba. Awukahle. Uma ngabe uthi yimina umuntu osheshe wafika emqondweni wakho, usho ukuthi mina isifazane ngaba sigcwele la. Njengoba ungazi kahle nje ukuthi ngiyimpohlo, ngihlala ngedwa. Ngiyumtshinga ubethwa ngubani? Uyangimangaza nje uma ngabe ungitshela ukuthi wena uzocela izaluleko kimi. Usho ukuthi wena ukwazi uzizwe nangelodwa ilanga usemathandweni. Inkinga mfoka baba uyazi lento engizwa la ngaphakathi. Uthanda ukugidagida phe wenhliziyo yami ngenyawo enameva. Ngiyasha, ngiyasha, ngihluleka nokuyibamba. Ngisho ngilele, ngicabanga ngaye lo muntu. Uyazi wena uyimfunda makhwele. Uma ngabe ucabanga nje bekufanele uvele ungene ugigiseka lapho uzofuna usizo ukuthi ngikutshela ukuthini mina ukuthi uhambe uyofuna insikazi. Bekungafanele nawe ukhombise nje ukuba uvaka lokho okwenzile. Indoda ayenzi njalo kuya ngamazwi endoda lapha angeke ngikutshele into ngizothini uma ngabe ngikutshela into intombazane ifike isho kwayo lapha uzobe usuthi Mfoka baba ngigeza izandla ngawe. Yiqiniso ukuthi uPilato wamdayisa uJesu wageza izandla, ngigeza izandla ngawe. Nawe ukwazi ukweshela. Ngikuthembile. Ungena kuphi uPilato kule ndaba? Mfoka baba, ngithembile ukuthi uzongipha izaluleko, ngiyinqobe lento engibhekene nayo. Ngibhekene nempi, ngisempini la mfoka baba. Ngisempini la. Uma ngabe ngihlambuluka nje nami ngike ngabe esimeni esifana nesakho. Kepha ngikwazanga usixazulula. Uma ngabe nje usuzalana uzongitshela ukuthi wena ufuna ngikutshele ukuthi ushele kanjani. Impela mfoka baba ngiyahluleka. Angazi ngizoqalaphi ngoba nami nje ngiyimpohlo lana futhi ngabe ungifice nami nje ngiphe kwenkonzo lana ngilikhipha ngilifaka. Angiqondile ukwenza ihlaya ngalento kepha kuyofanele ungishiye ngokuthula ngoba nginalo usizo lolento oyifunayo. Impela dadewethu kababa anginalo usizo. Ufanele uhambe. Mfoka baba, ungidayisela abezizwe. Uyangixosha uthi angihambe. Mina ngiphile nawe iminyaka emingaka mfoka baba. Uma sengisenkingeni uyangixosha. Uyangixosha mfoka baba. Ngizokushiya ngokuthula. Kodwa ngelinye ilanga ngizokukhumbula. Hayi, awukahle. Kanti zimbili izintathu into engakunika zona. Okokuqala, uma ngabe umbona thatha ingebhe uyibeke le kwahele. Uzokungabi noluncane nje uvalo lolu. Itwetwe nje into engafuneki uma ngabe ubhekene nalesi simo lesi. Okwesibili, mncome sisi unesinqe esihle. Okwesithathu, Hamba. Cha bhuti uyanya, awukwazi ukushela. Sala nobhatata wakho omuncu. Sizofunani lesinoko sakho la? Azi bafana ngizwile. Ngifundisana ukushela. Ngithi-ke ngifundisa ukushela. Yabona ukuthi uma ufika entombini Ufike ibingelele. Izovuma. Izovuma. Ube isoka. Uma ufika uyibingelele intombazane isivumile. Uyibuze ukuthi ithanda kwabani. Izokutshela ukuthi ithanda kwabani. Uma ukuthi ayithaya akukho lapho ethanda khona. Izokutshela futhi ukuthi bhuti akukho lapho engithanda khona. Bese uyayingena. Ufike uyibuze igama. Uyibuze isibongo. Izokutshela. Hawu, ngosuka lapho-ke bese uyayitshela ukuthi ntokazi ngizizwa kanje ngawe nakanje. Ufike uyitshela nje intokazi luningi uthando olulapha enhliziyweni yami engifisa ukuluveza kuwena. Uma ukuthi kuthandile leyo ntokazi izokutshela ukuthi cha bhuti nakimi kukhona okuncane. Uma ithi akukho khona-ke avele athi akukho ekubeni kukhona ifuna ukuthi ucindezele ukubona ukuthi ukangakanani ngale yabo izokutshela ukuthi akukho ungapheli amandla uphinde ubuyele mana uma ngabe yala ukuthatha inhliziyo yami ifake kweyayo ngithini umbuzo omuhle kakhulu lo Mayegoloza umbambe ngonyawo umethwayo uye naye endlini uthi uma ufika endlini umbeke pho kombhede uthi uma umbeke pho kombhede ulikhiphe lonke sengisho uthando uludlale phe kombhede Manje ngicabanga ukuthi kuyovele kube lula kanjalo nje. Ngimthathe ngizombeka empedeni ngimdlale ngimdlalele ini. Hayi nawe ukwazi ukushela uyanye. Hawu, ula emnyango wena. Hawu.